Imbiko, iziphakamiso, imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izoKhosi FM nenhlangano yeSABC. uKhosi FM luhamba phambili. Sithi masisukume sakhe iTheku lolu hlelo uluthulelwa ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku sisukuma sakha iTheku njoba ke siphinde sabuya nakuleli sonto sisuke sixoxa la sikhuluma ke no Sodolopha uyimeya yeTheku uKhansela uCyril Xaba ohlelweni masisukume sakhe iTheku. Nonkosi siyakubingelela emsakazweni uKhosi FM. Akubingelele sisimroza ngibingelele noSipho emsakazweni uKhosi FM kumasisukume sakhe ngiyabonga kubalaleli ukuba nami. Nonkosi kuhleze kuyintokozo ukuthi silalele ukuthi kupho sukuzokusho ikakhulukazi kumkhandlu wethu weTheku nasesizweni sonke. Ngesonto elidlule siyakhumbula ukuthi ke wakhuluma ngeinhlelo zokuthulwa kwebudget emphakathini kanye nohlelo lwentuthuko edidiyelwe. Ingabe mhlambe ke niyakuziphi indawo ke kulezi insuku ezizayo? Mfethu ngicela nje ukuthi bekade sigubha usuku lwenkululeko ngomhla 27 April. Kubalulekile ukuthi lenkululeko ayifikanga kalula. Kudinga ukuthi konke esikwenzayo sikhumbule ukuthi siphuma kuphi. Ungesikwazi ukuhlala njengesizwe sibambisane ukuthi kanjani phambili. Njengoba sasibambisene siye enkululekweni. Kulesabelo simali ke sawu 25-26 and sungu 71.3 billion rand. Okusekhulwini ke kulesabelo mali ukuvuselela kwenyanga lezinga nokwenza ngcono ukuhanjiswa kwezidingo zomphakathi. Lapho ke sizobeke sise-JL Dube Stadium ngo-10 ekseni kusasa. Khona futhi kusasa sibeke Stone Bridge ngo-14 100 kuthi ngo-4 ntambama. Sinethemba lokuthi umphakathi uzophuma ngobuningi babo uzobeka izimvo zabo. Imbono yabo lesabelo semali is not a box ticking exercise. We value their input. Thank you very much. Siyazwa nanokuthi ungqongqosho wezokuhlaliswa kwabantu uThembi Simelane ulapha eThekwini namhlanje uzobheka ukuthi mhlambe ngabe inhlelo zokwakhiwa kwezindlu zihamba kanjani. Mhlawumbe lolu hlelo namhlanje luzohamba kanjani njengobela? Mfethu uzokhumbula ukuthi umongameli ngesikhathi lapha kwimbizo yaseMgababa emveni kokuba esezizithulo zomphakathi wabeke khomba ongqongqoshe bakhe ukuthi mabafinge imikhono eqinisekiseni ukuthi izidingo manje ziyafika kubantu ngokukhulu ukusheshsha. Ngakho namhlanje ungqongqoshe uThembi Simelane ophethe ezizindlu nomhlaliso kwabantu ezobe lapha eThekwini kuzobe lapha kwaZulu-Natal kusempeleni kodwa uzovakasha nalapha eThekwini ngoba kunendawo le-project azoyithula lapha e-100 yezindlu ekubizwa ngokuthiwa ivuma zonke housing project. Abantu balapha ezolibomvu bazohlomula. Uzophinda futhi ahambele nendawo yaseMlazi la kukhona abantu abahlukunyezwe izikhukhula lezi esiphuma zona ngeviki esiphuma kulona. Lo mcimbi ke wasevuma zonke kubantu basezolibomvu ngisho ukuthi uzoba seNqolobane primary school. Bamenya ukuthi baphume ngobuningi babo bazothamela inkulumo kaNgqongqoshe ezobachazela ukuthi baphathelene njengomphakathi waseZolibomvu. Lalelo Khosi FM sisohlelweni masisukume sakhe iTheku sihleli ke noKhansela uCyril Xaba okunguyena imeya yaleli dolobha kazi eThekwini. Sihleli nje la ngithule ngiyacabanga ukuthi babumeya ngifisa ukuthi nje ungakudedeli ungasashongo kodwa ungasho ukuthi usupportana ngoba manje sikuthanda sonke. Angifuni ukuthi uyibhakabhaka noma uyimpofana manje angeke ngisuse impi lapho estudio phakathi kwakho neShanti. Ngizobeka nje kafuphi nje ukuthi iNedbank Cup final esisimbraze phakathi kwePirates neKaizer Chiefs izobe lapha eThekwini ngomhla ka-10. Silindeleke inkumbi zabantu bakithi ke bayiphatha kahle. Uyazi manje leChiefs nePirates ukuthi kuba njani lapha eThekwini. Amahotela ethu ayagcwala, indawo zethu zomgcabeleka ziyagcwala, siphume kanjalo kuzoba khona ke neTravel Africa's Travel Indaba
iyaqala kuyona lempela sonto so ezoletha ke hayi inkumbulo zabantu cishe babalele lapha ku 9000 and kanye ke no nabantu abazobe bezokhangisa abalapha ku 1200 khona lapha ke kwi-ICC yethu asilindeleke ilanga iweekend enhle lapho sizibona khona zibubuzana phakathi kwe-chiefs nephakathi ngiyabamema ke umphakathi wakithi ukuthi uphume ngobuningi babo kuzoba khona ithangane lapha abantu bezobe bebuka khona kumabona kude kuma screens amakhulu lomdlalo phakathi kwe-Pirates ne-Chiefs and asiqhubeke njalo sisiphathe kahle owinile bakwethu sojabula sonke futhi ngoba uzobe ngekho soliwe ngoba phela lokho kuzobe kuzosinikeza umnandi obusimangaliso lapha edolobheni laseThekwini siyafisa ke imidlalo njengalena iTheku libe inkundla yokuthi yokuyengamela sinengxoxo enkulu ne-PSL kulolu daba lo siyabonga sisibulasa hayi sengathi ngahamba kahle konke ezokuphepha zizobe siqinisekise kakhulu siqinisile mfethu siqinisile zokuphepha khumbula ukuthi ngadedela amaphoyisa ngaphezulu kwa 500 extra ngakhipha imoto engaphezulu kwa 170 ezintsha sizobe kuzonke indawo lezi eyithandwa ithameli zethu nabavakashi bethu lapha edolobheni siqinisile ukuphepha mfethu siyabonga kakhulu nonkosi siphinde sihlangane futhi nangokuzayo akube njalo nabalaleli salo ngakhona kanti ke lolu hlelo bulethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku lalela ivuka Africa Breakfast Show kusukela ngomsombuluko uya kulesihlanu ngo6 uya ku9 ekseni